ukhulume ngeWest Gang yaseNanda King of Kings unomoya ongenile ebafaneni nje naseyinganeni zase ziyadudana zase zichitha igazi ngathi yabona ke igazi lomuntu beke wachitha umnikazi walelo gazi uyakunamathela ingakho mangabe qala bikhulunywa lento ukuthi mangabe ubulala umuntu mususe umuntu kuwena ngoba mawubulala umuntu bese ungamsusi uzoqhubeka kulokhu babulala abantu ingane nje zagcina kuyinto encanyana nje kuyigroupana encanyana zigangela zithi zibamba inkunzi kwase kulimala umuntu by mistake okokuqala nje zithi zibamba inkunzi by mistake zangayihlupa ngokuyisusa liyonto zase zihlangana zase zikhuluma zase ingenwa imoya leyo moya engenile lezo zingane lezo zase kuvuka labantu abakuzona akusabulali zona sekubulala labantu abasuke suke zibabulala ingakho labantu sebenza ngokuthi azichitha igazi and ayisalawuleki liyonto impi yokuchitha igazi ilawuleka ngoba nawe sekuchitheke lakhe igazi bese kuba igazi ubusaphasapha yilento eyenzeka lapha eNanda but akuqalanga zinenhloso yokuthi sifuna into eqale kancane mawungalandela nje ungezwe ukuthi yaqala kancane beyibambela inkunzi nje futhi nakhona beyifunela ama cellphone agoloza omunye kanti kuzochitheka igazi machitheka igazi zincane phela ingane azazi kumele zenzeni yaloke lento ke manje imbondelana bagcine behlaselwa imoya ingahlaselwa imoya yandi imoya banda nabo bagcina sebeyenza bidlapha ingakho namanje mawungayilandela abavele bathi siyobulala cha baphuma bethi siyobamba inkunzi baphuma bethi siyofuna imali bese ugoloza bese beyayenza ke leyonto kodwa sithi amaphoyisa esethathe indawo kwachitheka igazi langapha so imimoya le kade siphila kubona iyaqala manje yehlelwa yini amandla ngoba nelabi igazi seliyachitheka kodwa makuthiwa amaphoyisa abangenelelanga bekusazoshuba bekusangenzeka noma yini ngiphendula lothi angikhulume ke West Gang King Bhaka nangu usise kuthi uThamara uzoyithinta nini indaba yakhe no bafethu ngiyabona baningi abantu abayithintayo leyo namanje futhi awuthi nje ngiyithinte yabo awuthi nje ngiyithinte nje uThamara ngizothini naye ngokunjalo futhi naye into ecishe ifane nale yalapha eNanda umuntu mayengenwe uhlobo oluthile lomoya uyabo usebenzisekile loya mntwana loya ukuthi kube khona izinto azozikhuluma andinaye kuyena yedwa umehluko yena akahlangene nalabo abanye abakhuluma amaqiniso ahlukumeza amadoda umehluko bona abahlangene kanti eNanda iWest Gang yaba nomqondo wokuhlangana seNanda isemlazi kuphi nakuphi bahlangana uThamara yena uzezele yedwa ngiyakhumbula impela nje khona nje usisengimaziyo mina khona la owayeyiphusha ngamandla lento prepared ngisho ukulwa amayeliswa ekwakuthiwa uMamthembu waye prepared ngisho ukulwa ngiyamkhumbula nje ivithi kangiqala ukuyibona yakhe ethi ayikho indoda engavela isuke ingqoqoze umuntu wesifazane ngesibhamu ewesifazane engenzile lutho ngiyayikhumbula ivithi kaMamthembu and yayisensitive ngoba ngalezo zikhathi lezo kade abantu besilisa belimaza abantu besifazane yena wavele wangena mfethu from lapho wayikhuluma umehluko ke woMamthembu uThamara bona abahlangananga abakhuluma ilanguage kodwa mangathiwa abahlangana abantu besifazane bese bethi thina sithi amadoda siyawalwela ungabona ukuthi akuyena uThamara kuphela baningi umehluko abanye abakanakeki so lo usebenzisekile ukuthi athi qhu kodwa ngempela ke masikhuluma iqiniso lento le yokuvela kwamadoda aze ayisupport kanje indaba kaThamara ilethe esinye isithombe lento ilethe ukuthi ngempela amadoda kukhona ukuhlukumezeka ngempela akutholayo bese ngazi ukuthi azokhala kubana akhale kanjani uyabona nje khona enye into efuneka ungayibuki ngokuthi iza nobani iza kanjani kodwa mawusubuka impact eyenzayo uyabo for a fact ukuthi amadoda
akwazi ukuthi asuke amancane amadala angakanani ngampela athi siyakuzwa amadoda kuyacaca ukuthi shuthe emakhaya ahlukumezekile as much as ngoba kujwayelekile ukuthi abesifazane kuyashesha ukutrenda mangabe bekhala kukhonto abahlukumezayo abesifazane kushuthi ngampela lethe ngihlale ngisho ikhona inkinga elangaphandle kwizithandani so mawilalela futhi content yakhe lo muntu alethu uThamara yena akadili kakhulukazi nabantu abaganile akadili futhi nabashadile udila nalabo abangakagani adile nalaba abawiplan yokulahla uMntombi babo uyabo ukuthi abangaphuthumi babulahle ngoba masubulahlile uMntombi kuba nje kube nje bese edila nalabo ngampela abangakagani kodwa abanezingane ukuthi mawusunengane uthi ufuna indoda ufuna ukuthi uyabo so udila nalabo kakhulu uyabo aphinde athi wangazi yini imali angazi yenzani bese private party ayikutholela ukuthi imali yabo so kunenkulumo enjalo kodwa egcineni yena mangilalela kahle into yakhe ilwela ukuthi awahlonishwa amadoda abantu besifazane abazazi baqine bayivikele uma kuukuthi sewushibilikile azi kodwa ukuthi wasengishibilikile sengikulesimo lesi ngoba mangaphosisa uzasho naye athi naye washibilika inkulumo zakhe naye ziyamqonda okusho ukuthi akaqondile yena ukulwa nomuntu as a person kodwa ukwenza uaddress isimo ukuthi kunesimo esinje naye samshibilikisa nomunye sangamshibilikisa angayedwa oshibilikile kodwa mawusushibilikile iba fair na into ayishoyo iba fair kulomuntu othandana naye ukuze ningaxabani nibanga into engayenzi sense yabo mina iyona understanding yami le yakhe lo yamntwana lo and ngale understanding mina ngiunderstande ngayo ngoba bekhuluma kanje kunabazali abazele izingane abayifisele kuhle ingane zabo abangafuni ukuthi zambe zilala ngoba mawusulalile wanomntwana impilo iba nama challenges kunezingane ngampela ezizosaveka kunezingane ezizosaveka uyabo kunomuntu futhi wesifazane othola ukuthi uhlakaniphile uzokwazi lo muntu wesifazane ukuthi ake ngifocus kumina manje ake ngifocus ngoba senginomntana angifocus ekuz-upgradeeni mina angifocus ekufundeni mangisenethuba angisebenze mase ngenzani mase nginaka mina nginake ingane yami mase nginaka nabantu abangisupportayo nabangithandayo uyabo from less Peter's corner umuntu ohlakaniphile can learn something out of it can learn something ukuthi okay okunye nokunye akungibambe ngihamba ngendlela ake ngifocus kumina manje ngoba njengoba sekukulesimo lesengikusona sekumele ngisebenze kanzima ngoba senginayo umntwana njoba nginomntwana nje ngenhlanhla mhlawumbe usunayo umathandana mawunomathandana siyakubongela wakumukela wena nengane yakho siyakubongela lokho kodwa ke nawe hlahlala ubheke ukuthi indoda ihappy yini uyabona indoda ikwazi ukumukela nomntwana wakho iyakuthanda leyo ndoda mfethu iyakuthanda siwashayele nje izandla amadoda akwazi ukwenza lelo qhaza lelo likuthande wena liphinde lithande indoda ithanda ingane yakho sikumukela izandla yabo ngiyazi ukuthi abanye abantu baye bathini bathi hayi nathi amadoda siwamukela enezingane zawo nje uyabona siwamukela enezingane zawo cha nawe siyakubongela ukwazi ukukhulisa izingane oyifice endodeni kodwa ukhumbule phela ukuthi asikwazi ukuyenza kahle le comparison le ngoba owesifazane ushiya ikubo azogana khona abantu abashiya ikubo bazogana indoda esahlala kubo kunodade wabo kunosisi bayo kunobaba omncane kunobani ifike bomakoti phakathi kwalesiphithiphithi ikwazi ukukotiza iwini inhliziyo uyabo okusho ukuthi mawukwazi ukukotiza kubo kaMkhwenyana enabantu bakubo lokhu kokuthi uzogana ke enezingane zakhe ozokwazi ukubuya uyithethisa ngoba ukwazi ukuthethisa osisi basemzini
awukwazi umakoti ukuthethisa izingane zosisi basemzini isuka lento kuthiwa ihlukumeza izingane yabo. So mawusukile uzogana vele uzogana kulomuzi, lo muzi vele kunesiphithiphithi sakhona. Kodwa the day mangathiwa iyasuka indoda iyona eyakogana kubo kamakoti wayo isingashintsha yonke le system, sengafanele ukuthi indoda ingahambi sesingathi siyakubonga wena wesifazane omukele indoda iza nezingane zayo kini. Sesingabonga lokho. So ngifuna icace leyo yokuthi depend ubani osukile weza ngapha. Uma kusuka indoda iyogana akhona kanayo. Ahlale nje ekhweni lakho umuntu angabe na stress. Uyacabanga uyindoda uhlele ekhweni. Njengoba uhlele ekhweni uphinde ulanda ingane yakho oyizala somewhere. Uze nawo lekhweni. Afike umakoti wakho ayimukele angabe nankinga. Singamshayela izandla. Same things applies. Makusuka umakoti ezogana la indodeni. Afike lezogana khona indoda inezingane zayo. Yabo, inezingane zayo. Uphinde nawe uze nezingane yakho. Indoda imukele ingane yakho sishayela izandla. Funa sizibheke izimo. Yabo. Ngoba kade ngibuka nje ukuthi abanye babuye badideke umuntu afuna ukuqhathanisa ukuthi indoda mama yenza lokho, hayi nami ngizokwenza lokho. No. Siyabheka ukuthi ubani oze ngapha. Simple as that nje bafethu. Yabo. Kodwa ke siyathanda mangabe sibabona abantu abanesibindi ngokwakhe isizwe, kodwa asithandi masibona abanye behlukumezeka. Angikuqhuquzeli ukuthi ngakhona umuntu ohlukumezekayo ngenkulumo eyakhayo elethwa umunye umuntu. Mina ngifise ngathi wonke umuntu angathola iroom yokubona ukuthi le nkulumo ingisizaphi, kakhulukazi mawuzela izingane zamantombazane uzokwazi ukuyizwa, ungaze ufise ukuyidlalela amavideo ukuze ingane ingashibiliki wena mzali lo washibika khona. Mawusuze washibilika, vuka dadewethu uyithathe, sebenza dadewethu, enza imali, phumelela empilweni. Engathi uphumelela empilweni konke kwakho, isithunzi sakho, inhlonipho ideservayo, yonke into ibuya ibe more than before. Izwa ngami uKing Bhaka. Mina ngiyangithanda nje emakhaya, njengoba ngithanda kangaka nje, angifuni futhi kuliwe izimpi ezingenasidingo. Akufuni liwe izimpi ezingenasidingo. Ufuna uunderstand into bengabe yakha noma into ibhidlisa. Igama nguBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathi uBhaka udakwe yini. Ingakho mina ngiyohlala ngikhona la. Ngilmele iqiniso eliphilisayo. Ngiyohlala ngililethe iqiniso. Khona abantu abangalifuni sidalwa ke nje iqiniso. Sidalwa. Khona umuntu ongamani ngempela nje mangikhuluma iqiniso la kucaca ukuthi ufuna ukubhubha. Cha, ngisazokuphilisa mina ngoba ingakho noma ngisebenza abantu. Mangisebenza mina sengilwa nento elwa nomuntu lapha edamini ngama Saturdays. Ngenza sure ukuthi imimoya ngiyalwa nayo. Ngoba ngiyayazi imoya obumnyama. Imoya obumnyama icapitalizer entweni ekubulala inhliziyo. Ingakho ngiyibongela izithandana la ihleli khona amazithandana zisekelana. Ngimbongela ubhuti wami ophethe kahle owakwakhe uphethe kahle kunezingane that is involved. Ngabe zafika nomama, ngabe efike nawe, kodwa nje niphatheni kahle. Ngiyayibonga leyo nto. Ningamvumeli kuSathani ozofuna ukungena in between, ngoba once kwanomsindo phakathi, once kwanomsindo iyaqala inkinga. Even isilwane besidlula sesingena ngaphakathi, beke sangena ngaphakathi sesifuna ukuowna, sesithatha imali, sesenza ukuthi ube nezitha, sesenza ukuthi emsebenzini ube nama challenges, sesenza ama business awe, sengena umoya olwayo othole intuba. Yilowo moya ke mina lengifika sengikhipha ngosakaze lapha edamini kaMakhanakhanda